Okay, gazeriii, sike sabona ivideo la mayoghurt engathi impela uthi hayi umfana omncane ubukela kuyena. Hayi lokho mfethu ngeke ngikuphikise lokho, lokho umbono wakhe naye akaqhamuka ngowakhe nami ngiqhamukela iside lami ngiqonga khona impahla yami engayibona khona. Awuqhudelisani naye? Cha, angiphikisani naye, angiqhudele futhi angifuni ukuqhudelana futhi naye. And emculweni ngiyabona abalandeli bazothanda ukuthi beniqhathe. Mina cha, kubalandeli ngendlela bengifisa ngakhona bengathanda ukuthi mina besiqhathe naye. Bengifisa nje ukuthi sibe sonke sijabulisa abantu kube mnandi la sifika khona kujabule wonke umuntu la ngisho emcimbini nalaphi sihlangane nje kujabulelwane kube mnandi. Kushayisa nje abalandeli. Kushaywa ingoma. Kushaya ingoma nje kuphela emculweni. Singakubona ufisharisha mayoghurt mhlambe emsebenzini wakho othi uzowukhipha ezinyangeni ezayo. Mhlambe